Ngiyababingelela abangcwele abahle enkosini yethu unyazi lwesiZulu. Igama lami nginguSandile wakwaNtombela ezweni lasePietermaritzburg emzini wenkosi yethu unyazi lwesiZulu ogama lawo kusenhlanhleni. Izihloko engizokhuluma ngazo namhlanje zimbili. Esokuqala esokukhuluma ngesisekelo sokuphakama ngokusho kababamkhulu umuzi wasenhlanhleni. Esesibili kuzoba umlando wenkosi uthingo lenkosazane njengoba sisanda ukuphuma nje kwisikhumbuzo sayo inkosi uthingo lenkosazane. Umuzi wasenhlanhleni umuzi omdala kakhulu. Ngokwemizi-ke ekhona noma eke yaba khona kababamkhulu ungumuzi wesithathu. Uma ngikhuluma ngobabamkhulu ngisho umsunguli webandla olusungule ngo-1910. Umuzi-ke wasenhlanhleni ungumuzi wesithathu ngokwakhiwa. Kufike kube ibhedazitha noma ihomisi elaphaya ebukhosini bakwaHlophe eNdwedwe. Wena muzi wokuqala loyo ubabamkhulu abanawo. Kulandele umuzi wasekuphakameni. Umuzi-ke wasekuphakameni uhlukene igaba ezimbili. Kufike kube ilaphaya la namhlanje sekukhona khona amathuna ekuthiwa khona kukwabheka bezayo. Indawo leyo ayinikezwa India uPhusari obebizwa-ke ngokuhumusha kwabantu bakudala uma bebiza igama bangakwazi bayiqame nje igama labo babethi uPhasaliya. Ebese kuba ingxenye engaphesheya komgwaqo. Umgwaqo lo obizwa ngokuthi iNanda Highway. Leya ngxenye-ke enye yayo kuleyo ngxenye yawela kulaba abasala emva kwezibhelu zika-1977 noma 78. Leyo ngxenye wayinikezwa insizwa ekuthiwa uMarvelous Kwacela kuyindawo naye eyayithengile kwabaseNdiya esehluleka ukuyikhokhela wagcina-ke seyinikeza-ke ubabamkhulu enikela ngayo kuye ubabamkhulu wayikhokhela yaphelela. Kwadlula isikhathi-ke ubabamkhulu wase-ke umoya uphinde umholela kuleli zwe elimaphakathi nezwe lesifundazwe sakithi KwaZulu-Natal. Wafika ezweni laseMgungundlovu okuyi-capital city yale province esikuyo. Wabe-ke esakha umuzi obizwa ngokuthi iMini School. Uma ngabe ethola le ndawo efika khona wafikela kwezinsizwa ezimbili okwakuwumsimango kanye nensizwa yakwaMkhandawiri. Bathi uma besilandisa abadala bathi wayegqoke imbilijisi eseyisongile lapha ezansi sifike ngasemadolweni. Amabhuzu ayekade ewafakile wayesewabambe ngey'ntambo wawahlanganisa umabili wase ewagaxa emqaleni lalenga ngapha nangapha. Wayehamba-ke nensizwa igama layo ekuthiwa uJohannes yakwaNcube engeyokudabuka endaweni ekuthiwa isemakhuzini ngapha ngaseDonnybrook. Le nsizwa yayikade ingakwazi ukuhamba kahle imilwa into ekuthiwa isifumbu la emhlane sesidala ukuthi ingakwazi ukuhamba yasifika emzini wasekuphakameni lethwe abazali bayo. Nakuba yayisikhulileke kodwa-ke uma ngabe uyinsizwa ukuqala bekuba ukuthi uzuba ubaba ngempela kodwa uthi abazali usenabo izwe liselihle engakafiwa kalula. Yasimtshela ukuthi kukhona indawo edayisayo ngala uma besimphilisile ubabamkhulu seyiyasho ukuthi kunendawo edayisayo ngala.
njengoba uthi uyafisa ukuthi ube ufisa ukwakha umuzi kaNkulunkulu ezweni laseMgungundlovu. Babe sebefika-ke naye-ke esemhlangabeza lapha estation, e-railway station eThawini. Idolobha-ke lakithi eMaritzburg linegama elibizwa ngalo lokuthi kuseThawini. Khona-ke lapha afika khona-ke esemhlangabeza emphathela isuitcase lakhe behamba beze beyofika kule ndawo. Wasefika-ke kula madoda engangathatha njengabantu beforum mhlambe yangaleso sikhathi uMkhandawiri kanye noMsimango. Base sebamtshengisa-ke indawo, base bethi kodwa umuntu wenkosi besho kubaba omkhulu, uzokwazi yini ukuyikhokhela le ndawo? Wasethi ishonini inani layo, ngizobe sengiyikhokhela. Babe-ke sebeyalisho inani lokuthi izoba malini. Wangena ephaketheni waphuma nemali bayibala, yaze yaba ngaphezulu kwaleli nani ebebelishile, base bembuyisela ushintsho wakhe. Ngoba-ke yayindawo nje enokuba yihlanyana, kungakhiwe lutho, kwakunehlokozana nje ubaba omkhulu angena kulona. Uma ngabe ngena kulona leli hlokozana waseyalala kulo. Uthe mangabe eselele ekuseni useyavuka, uvuka uthi vuka nathi sokhanyiso engalemini yakho ikhanyisela amehlo ethu inenhliziyo zethu. Kwathi mangabe sewashilo-ke wonke amavesi njengoba mina nawe siwazi amavesi esihlabelelo somthandazo wokuvuka mahlanu, kwabe sekunabantu abawumphakathi noma bayizakhamuzi zakule ndawo yaseyideni. Sebemqakelekile ihlokozi bathi mnumzane phuma lapha bese usichazele ukuthi lokho kuhlabelela ukuthathaphi. Uthi-ke bantu bami, mina ngivela ezweni elikude kakhulu, ngithunyelwe uNkulunkulu emhlabeni ukuba ngizokhanda isizwe esisha, isizwe sokumdumisa, esokuphila ngomthetho kaNkulunkulu. Bathi abantu lokho kuhlabelela umuntu wenkosi siyakwazi. Awu nekwazelaphi na? Sikwazela kuyo le ndawo kuyo. Le ndawo kade sasiqala siyidayisela abantu. Kodwa bese banenkinga ukuthi abantu esibadayiselayo abahlali, abaliqedi iviki, mhlambe ney'nsuku ey'ntathu abaziqedi, ngoba bathi uma belele ebusuku kunabantu abahlabelelayo phezu kwathayela osuke ufulele indlu, kodwa uma bephuma bababona abantu. Njalo futhi uma ngabe kusa ekuseni kunalokho kuhlabelela okufana nalokho besikwazi thina ngehamingi, ngoba bebe besihamishele ukuthi bahamisha bethini lokhu kuhlabelela. Wasethi uNkulunkulu, hhayi-ke bantu abami-ke, lo sefikile-ke kule ndawo ungokugcina, wase eya kuhlabelelo namhlanje ey'hlabeleleni zethu eso-139. Wathi ufikile ulandelwa izizwe, ufikile simzwile, babazani wemadoda, babazani zizwe nonke, babazani wemadoda, babazani zizwe nonke. Lezi-ke zihlabelelo zombili, isihlabelelo sikavuka nathi
bese kuba isihlabelelo 139 singesinye sezihlabelelo ezafikela phakathi komuzi wakithi wase-Edeni. Izihlabelelo-ke ezafikela phakathi komuzi wakithi e-Edeni zibalelwa ngaphezu kweziwu-40. Ukubhalwa kwazo zazibhalwa phansi insizwa igama layo okunguLazarus, isidlaliso sakhe noma igama aliphiwa ubabamkhulu kwakunguphela lasekhaya, isibongo sakhe kungowamaphumulo. Uyena owayenobhala kababamkhulu kuleli zwe lakithi eMaritzburg. Sezizonke isihlabelelo azibhala ezibhalela ubabamkhulu zaba u-94. Belikhona-ke lelo bhuku kodwa lagcina linikezwe inkosi enye yamakhosazane ango-anti. Lase linikezwa inkosi inyanga yezulu. Ngicabanga ukuthi njengamanje liyibhuku eligciniwe ngaphakathi. Unfortunately angikwazanga ukuthi ngiyithole ikhophi yalo. Kodwa ngiyawazi umlando ukuthi iziphi naziphi ihlabelelo ezabhalwa ilensizwa ekuthiwa igama layo uLazarus phela lasekhaya wakwamaphumulo. Okuchaza ukuthi-ke abanye banolwazi lokuthi unobhala noma umabhalane kababamkhulu kwakukade kuyintokazi yakwamagwaza le eyagcina igana inkosi inyanga yezulu nengumama wenkosi uThingo lenkosazane. Babe khona nabanye omabhalane, even kwanana naye uphela lasekhaya kwangena kuphela noma akubanga uyena kuphela obomabhalane kanye nomama wenkosi uThingo. Babe khona nabanye uma nisokhumbula unomama laphaya eNazaretha owayebizwa ngokuthi uBhekmesiya, owanikezwa ukugada inkosi noma ukukhulisa inkosi uThingo lenkosazane. Ungomunye wabantu ababe umabhalane bakababamkhulu. Nangapha kwaZulu singababala ngithi mhlambe babili noma bathathu. Kodwa-ke ngisendabeni yomuzi waseNhlanhleni ukuthi lo muzi watholakala ngaleyo ndlela. The ubabamkhulu mangabe esebatshelile-ke labantu sekufika ukugcina, akusekho-ke okunye okuyophinde kwenzeke ngalo muzi. Lo muzi-ke uNkulunkulu sezowakha wakheke. Wase ekhomba ngezansi kwawo njengamanje kunomgwaqo obizwa ngokuthi u-Edendale Road. Lo mgwaqo uhlukene kabi u-freeway owu-4-way. Njengoba u-4-way kusho ukuthi ngisho ukuthi kuney'ndlela eziwu-2 eziya kwenye i-direction nama-lanes awu-2 futhi aya kwenye i-direction. Kodwa ngaleso sikhathi ubabamkhulu ekhuluma ngaloya mgwaqo kwakusahamba izinqola ezidonswa izimbongolo kuphela khona. Uthi-ke uNyamandala niyabona laphaya ngezansi kuza isikhathi la kuzofika khona indlebe ekhanya ilanga bayonakhela umgwaqo bentabami bethi bathuthukisa lelizwe noma lomhlaba. Bayonakhela umgwaqo lapho khona izimoto noma izinqola eziya ethawini, okusho ukuthi edolobheni, ziyobe zihamba endaweni yazo zodwa. Nezihambayo ey'suka ethawini zidlula ziya koMpendle, ziya koBhulwa, ziya koDonnybrook, ziyobe zihamba futhi kuya indawo yodwa. Bavele babona abantu bathi lo muntu engathi akaphilile ekhaya uyahlanya, ngoba lento ayishoyo asikaze siyibone yenzeke. Nemigwaqo siyaziya ukho umgwaqo kanjalo. Umgwaqo nje uphambana phakathi nendawo. Lo athi uyena uzohamba wodwa nalo uyobe iqhamuke iphindawo enjalo, kodwa namhlanje ukhona lo mgwaqo. Kwabayaziyo-ke indawo yaseMaritzburg umgwaqo unjalo njengamanje ngesiprofetho sikababamkhulu. Uma ngabe-ke eseyakhile-ke i-Edeni noma i-mini school, usebeka insizwa le afike nayo uJohannes yakwaNcube ukuthi ayibe umshumayeli. Wase ebeka unkosikazi wakhe ogama lakhe okwakungu-Emily Elizabeth Mandlovu wakwaNcube ukuthi abe umkhokheli wakhe. Kwahamba ubabamkhulu wase ephakamisa umakoti owayeganele emzini wakwaZulu eMkhambathini. Lo makoti igama lakhe kwakuwuMathanda.